Siyanibingelela abalaleli emakhaya sinethulela umdlalo osihloko sithi kuserenge la isiqephu sesine. Cha ikhona imikhuba la ngaphandle kodwa lo sekuyimhlola. Akaze ngikubone lokhu. Kwakukhuluma uMashabalala sakushoshada, ekhuluma yedwa, ephenye ikethenisi elunguza kade ezwa kuduma itekisi. Uyabona ukuthi lo mbala lo akuwona lo awubona izolo, ufika nomshayeli wetekisi. uMashabalala lo ungumakhelwane wakaNgubane ngala kwakhiwe khona izindlu zabashayeli. Ngoba zona zazithe qekelele. Wayebona ukuthi lo uyisidexezana kanti lo wayizolo ubelulekile ondlekile. Baby ungalinda khona la ngisayobeka itekisi. Kwakusho umshayeli wetekisi esho kwingane kaMaximba owayekade ebuya nayo angahlalanga washeshe wabuya wageza balala. Kwazise ingane kaMaximba ibisidlile etafuleni likanina erenke. Kwasheshe kwasa ngoba umshayeli wetekisi uqala ukusebenza ngehola lesithupha ekuseni. Bavuka balunga bangena indlela. Lwaqhubeka njengenjwayelo usuku kumshayeli wetekisi laze lashona. Ntambama isikhathi sengilozi ngenamaphiko. uYolanda wangena egaraji wathenga okusebenza ngakusasa upetrol. Wacinga nezinto ezincane ezimnandi. Lase likhona iphepha eliblawundi elisingalazi linani phakathi. Lamaphepha ababamba bakinye intamo avame ukuba wesitolo ezidayisa inkukhu exoxobalisiwe elalihleli eca komshayeli. Wafona eseza ngendlela. Hello baby, ungabulunga sengiyeza. Kwakumshayeli wetekisi efonela uYolanda. Yathubeleza njalo itekisi yayothulula abagibeli. Kwaba ukwehlisa waphuthuma isithandwa sakhe. Indlela agqoke ngayo uYolanda uyabona ukuthi uyazazi. Wayefake ibhulukwe elimhlophe nokwangenhla ukuveza inkaba. Ikhanda wabe selishuqulile ngoba kusebusuku evikela izinwele zakhe. Akachithanga isikhathi kwaba ugibela bashona endlini. Uyabona ukuthi lenyoni ingandiza. Egcine engatholanga washeshe wamphuthuma wathi eyobeka itekisi kade bemdumisile uNkulunkulu. Inkonzo eyabashiya besafisa ukukhuleka bobabili. Wayakhiwe nayo uYolanda uhleka ngothotho lamazinyo. Udle ngebala elimpofu kakhulu. Waseba nehwanqa emzimbeni unoboya obukhulu. Iyona lento eyenza itekisi yagcina ingayanga kwaNgubane umshayeli wetekisi esekhohliwe ukuyihambisa. Ezinsukwini ezilandelayo kwaba ezikaKholiwe yedwa. Laze laphela iviki uKholiwe usezwa kungavumi esuke eduze kwaZakes. Emavikini alandelayo kwaba ukungalitholi ithuba uKholiwe wafonela lezi namba azithatha erenke ngosuku lokudliwa kwenyama azagiye. Kwaba ulayini beza ngamunye endlini. Kuserenge la iziqephu sesihlanu. Sanibonani bobaba. Yebo ndodakazi yami. Besisacela uzakhele Mtshali. Akekho namuhla. Sanibonani bobaba. Yebo ndodakazi yami. Besisacela ukubona uzakhele Mtshali. Akekho namuhla. Sanibonani bobaba. Yebo ndodakazi yami. Besisacela ukubona uzakhele Mtshali. Akekho namuhla. Ngubani? Ikhona into engalungile ngalomfana kaMtshali. Akukwazi phela ukuthi kungafika amantombazane aze bamathathu ungakapheli nehola abuze yena. Ngiyasola nami Mahlaza. Lawo wabe kungabanikazi bamatekisi uNgubane okungubasi kamshayeli wetekisi kanye nobaba uSibisi onamatekisi khona la erenke. Ngalelo langa ungewula wayengekho eyovuselela izincwadi zakhe zokushayela. Kwaba ukufika erenke ingane kaMaximba yeza kuyena. Zakhele, isiyenzekileke into ubuyifuna. Ini le? Udokotela sengikhulelwe. Ini? Awukahle wena. Kwaba sanxabano wabuye wehlisa umoya umshayeli wetekisi wathi bazobuye bayixoxe. Wayazi ukuthi isijalukile kwazisholotsotsi ngoba alufakwa kuMaximba. Impama yakhe ihlala ngisho emadodeni. Hayi khululeka setha soxoxa kusasa. Usethabile ingane kaMaximba yabuyela etafuleni likanina yaqhubeka nomsebenzi. Hello Zakes. Kade ngizama ukukufonela cela sibonane ntambama. Loyo kwabe kunguKholiwe ebuya kudokotela. Izindaba azitholile zithe amasonto amabili ekhulelwe. Kwaze kwanzima. Sengikhule sisimo futhi. Ngizothini uzakhele uma isiphika lesi sisu. Nakuqala ngakhuleliswa uLindo wasiphika. Sona ngakwazi ukusikhipha kodwa hayi cha lesi ngenke. Kwakucabanga uYolanda elele embhedeni kubo. Unyembezi lwehla esihlathini sokunxele. Kwazise ubuya emtholampilo khona namuhla. Izindaba azitholile bathe ukhulelwe.
kwakusinda kwehlela ngoba wayehlala nodadewabo kanina abazali bakhe sebashona, kanti naye akazange asiqede isikole namatoha wavuma. Konke lokhu kuyamdla, wazitshela ukuthi kusasa uzovukela khona erenki ayosibika isisu. Wafonela umngani wakhe ukuba amphelezele, kanti nakulezi izintombi ezinye owazishela erenki ngosuku lokudliwa kwenyama yenhloko agiye ungewula khona eyabe ikhulele, nayo yacela umngani wayo ukuba ayiphelezele baye edolobheni. Umshayeli wetekisi yamdla kakhulu le ndaba yengane kaMaximba kangangoba wazibona ephelelwa umhlaba. Zonke izinsuku uyambona lo muntu olungafakwa kanje kuyena. Sengathi sekuphelile ebengikwenza la. Kuzomele ngifonele ubafo eGoli ngimtshele ukuthi itoho liphelile, hleze angizwele athi angenyuke ngize kuyena. Ngeke kulunge ngimtshele iqiniso uzongangethembi. Yamdla lemicabango laze lashona, noma zazingashiyani kangako izintombi zakhe ngokukhulelwa, kodwa babebabili enyangeni iyinye. Zozine zazingazani ngoba umshayeli wetekisi wayecophelela ukuthi lungasuki udwe. Hello Hlabangani, ninjani newethu? Hey, nathi siyaphila ngapha. Isona nje isimo setoho seliphelile. Hayi kubi mnewethu. Ya khona bengisemsha kulo msebenzi. Abasibekanga isizathu, ngivele ngabona ngomshayeli omusha. Yebo. Ngingabonga mnewethu. Kusasa ukusakubona yimina. Umshayeli wetekisi wayekhuluma nomnewabo, owabuza ukuthi kungani umsebenzi uphelile. Waphendula ngokuthi akazi naye, wathi ke akeze ezozama eGoli. Kwathi makushaya ihola lesikhombisa, kwakhona ongqongqozayo eminyango, wasukuma wavula umshayeli wetekisi, kanti kwabe kunguKholiwe nowayegqoke ngesizotha. Lento yabo noZex bayenza sengathi unkosikazi nendoda ngoba uKholiwe ushaya ezinde uma eza la, kanti ekhanda uyathwala. Bahlala bancokola, bathi sebelala uKholiwe wamazisa ukuthi uke wangaphatheka kahle kulezi insuku, wakhetha ukubona udokotela, kanti udokotela uzomazisa ukuthi ukhulelwe, uzakhela kakuthukanga bese kukuningi akusolayo emaphusheni. Ebona isalukazi sizomnika ingane kede kuqhamuke yena uKholiwe. Ngiyakuzwa baby, ngizozama ukuba ubaba wale ngane. Kwamthokozisa lokho uKholiwe, kanti umshayeli wetekisi uzoba ngogulayo angayi emsebenzini, itekisi ithathwe ngomunye, yena ashaya achithe aphikelele eGoli. Kwathi makushaya ihola lesine waphelezelwa la uKholiwe, wabuya wapakisha zasuka, wathatha amatekisi angahambeli la sebenzela ngakhona, wajikelenza enzele ukungabonakali. Ngehola lesithupha wabe sesestation samabhasi. Kwaba ukuphakama kwenhlamvu yelanga, wafika uYolanda nomngani wakhe erenke. Baqalaza bangamboni umshayeli wetekisi. uSibisi wayezihlalele ebhentshini ethule. Bambona lo baba ohloniphekile, baya kuye. uYolanda, sawubona baba. Sibisi, yebo bantabami. Yolanda, besisacela uzakhele Mtshali. Sibisi, akekho. Wafunda kwezakhe uSibisi ukuthi la isimo sikhulu siyenzeka, nayizolo bebuzwa lo mbuzo. Sibisi, ngabe nimfunelani? Bengakaphendula kwaqhamuka amanye amantombazana amabili afike akhothama. Sibisi, nani nize ngozakhele Mtshali? Nimfunelani kanti uzakhele Mtshali? Esicasukile. Yolanda, mina baba ngikhulelwe. Sibisi, yeyi webantu bami, userenke la. Badazuluka bakhala bobabili bebona bebeyizisulu zaserenke. Iphela lapho le ndaba esihloko sithi kuserenke la, ibhalwe yadidiyelwa ngaphansi kweNsimini Studios. Siyabonga mlaleli, uphinde uthokozele eminye imidlalo ezayo eqhamuka ngaphansi kweNsimini Studios. Siyathokoza. Andiso sendiwalahle, andiso sendilibale nga lamaphupho